Ngisabise ngisho ukuthi ngihlale endlini yakhe ngintandana nginababazali if ngatshela noma lento azoyenza kumina engangibulala futhi uzongixosha. Wakhulelwa-ke kwenzakalani ngokuthi ukhulelwe? Mase ngikhulelwe so umancane baqala ukuthi siyabuza ukuthi yena uba ungikhulisile so angikwazanga ukuthi ngithi uba noma engifika emgaqweni ngifica vele khona abanye so ngiyabaxoxela udaba lami ngiyabatshela ukuthi nami ngifuna ukuzowenza lento abayenza mase ngizalele ingane ngiyithandanga because bifana naye nakhona njalo ukuthi uma ngiyibona ngikhumbula into ebiyenzeka mina ukuthi njalo bengihlukumeza. Sinibingelele sinamukele kwi-Ep7 Stories siphinde sabuya nodaba angazi mangizothi ubuhlungu noma ngizothi lunjani kodwa-ke uzoyizwela wena ngihleli nosisi la siswa ngiyaphila. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sibonge nje ukuthi ufike kwi-show uzoshare isitori sakho ngenhloso yokuthi kube khona abantu abazofunda from lesi story lesi. Usisi ukhulele emndenini onjani? Angibuza igama lakho ngamabongo u-Anonymous ephuma nosuku. If uthi uchaza ngekini ungabachazi abagama labazali bakho nesibongo nokuthi ikephi nendawo. Yeah. Enza ukuthi ngabe sengiwasi sihlambalaza abathile. Usisi ukhulele endaweni enjani? Ngikhulele endaweni esedolobheni. Okay. Ngihlala nabazali bami bowu-2 bebesebenza kahle nje umama wami udokotela then ubaba wami eyiloyi. Okay. So bekuyimina kuphela ingane kumnandi nje yonke into i-right because ngengane mina bangenzela yonke into. Kathi ku-test day nje ngihambile nami ngesikoleni because bengifuna grade 11. Okay. Ngalelo suku abazali bami babesebenzisa imoto eyi-1. Uma ngibuya esikoleni ngibuya kugcwele ekhaya ukuthi hayi kwenze njani because phela siba u-3 imoto so ngingene ngibeka ubhakha ngibuza ukuthi hayi uphuma kwenzakalani then bengibize kubaba omncane engihlalise phansi then masiyachaza ukuthi ngoba wonke umuntu ekhona la nomndeni ukhona ngibona nje abazali bami sebengene engozini yemoto bekumele yebo. Kusukela lapho ngaqala kabanzima because ngiyingane ngisafunda so angikwazi ukuthi ngihlale ngedwa kumele ngithathwe yena baba omncane nkosikazi wakhe ngihlala nabo bengikhulisa. Qale kulelo sonto nje kabamnandi yonke into right because ngani imali zabazali bami yonke into ikhona so nabo basa usasana usabona safuna nje ukuthi uhile. Kodwa ngingapheli nje inyanga ayiwaqala ngabona ukuthi no indlela ngibuka ngayo baba omncane ayikho right. Mengekhishe ngithothi ngisho izintsha emedlule vele nje engishaye inqini. Yabo ngithuke xa ukuthi kwenzakalani. Yabo wena ngaleso sikhathi ufuna 11 ngathi yakho besisithe ukukhula kancane. Yebo. Busu understand le ndaba yokupantsana. Bengizwe esikoleni so bengazi ukuthi i-wrong kodwa manje ngibe nokuthi kodwa ngoba ubaba omncane ebona sho mhlawumbe yangidlalisa njengengane. Yabo qhubeke njalo nje mengekho because unkosikazi wakhe bebesebenza ebusuku. Okay. So mawukuthi akekho ngoba ekamereni bengakhi umnyango nje bungakhiyeki so vele vule thothi angigqokile lesikhathi ngisafuna ukufaka ama-pyjama yabo sengothatha thawula yabo ngiyaxakeka ethi hayi befuna ukuthi ngilale kahle yabo ngigcine ngingasakhululeki nje endlini yabo kama ngolunye usuku ukuthi unkosikazi uhambile uyahamba waye emsebenzini so mengekho esemsebenzini sisele siba u2 lapho wavele wangena nje endlini mefika endlini ebuza ukuthi yena sengidlile ngithi yebo sengidlile sengiyolala because bekuthi mekunaye ngivele ngingazizwa ngikhululekile ngivele kufuna ukuthi ngidle ngisheshe ngilale. Ngivele ngibona ukuthi hayi angihambe ngiyolala mase ngithi ngiyangena ekamereni ngifuna ukushintsha ukuze ngizogqona ngilala evele engeni ngisho ukuthi ayi bamncane sengiyalala yabo ukuze ezophuma hayi evele ethena okay mase ngisho sabi ngisacela ukushintsha ukuze ngizolala because yabo ngifuna ukugqoka hayi evele uvala umnyango ngibone esondela ngithuke ukuthi yebo sengaphakathi so ngithuke nxa uthi kwenzakalani yibu kodwa manje futhi ibuye ingqondo ukuthi hayi ubaba omncane yabo ngeke yenze lento engiyicabangayo because esikoleni besifundiswa nabo LO yabo ukuthi mekuthinta kanje umuntu wesilisa akumele uvume yabo so hayi ngivele nginganaki yabo ngishanga ngimnakile ngingena embedeni yabo
efele naye ezongena embhedeni engibambe nje ngeke ngibone ukuthi no le ndlela i-wrong ngimtshela ukuthi baba omncane akwazi ungithinta kanje esikoleni siyafundisa ukuthi aku-wrong yabo. Then waqala-ke lapho-ke ngisabe sengitshela ukuthi ngihlala endlini yakhe ngiyintandane nginabo abazali if ngatshela nongibala into azoyenza kumina engangibulala futhi uzongixosha. So bengimncane nami nginokusaba ukuthi ayibo uzongixosha futhi engangibulala. And if ngilahla umuntu womndeni akekho omunye umuntu yabo isho kuthiwa ngitshela umakhelwane ngeze ngikholi yabo. So wavele waqala-ke lapho-ke kusukela lapho eqala-ke efike ekamereni unkosikazi wakhe ukuthi uhambe emsebenzini ezongidlwengula. Wena ngaleso sikhathi ubungawazi waba involved nocansi? Cha, bengazi nje ngangisayi-virgin ngisamncane ngifunda esikole. Iminyaka ngaleso sikhathi 11 bengina-16. Okay. Lento le iqhubeka isikhathi singanani? Kwenzeke nje lowo nyaka because uthe ungakapheli lowo nyaka then ngakhulelwa. Then ngitshela umngane wami esikoleni because benginomngane bengimtshela ngimthemba. Hlala ngimbikela ngalento ethena angizami ukutshela abantu but ngitshela ukuthi ngizobatshela kanjani because ngiyabona ukuthi ngeke beze bengikhulu. Wena awukaze uzame ukukhuluma noma wakho mamncane? Uma mncane ngaze ngikhulume naye because bengimsaba. Kodwa into angayenza kuyena ngamchazela isitori ngisho ngathi umngane wami kwenzeka lento kuyena. Okay. Into awangitshela yona wathi ayisho leyo ngane iyamfuna ubaba omncane wayo yabo. So mhlawumbe ngabona ukuthi ngeze ngikhulu. Uzocabanga ukuthi wena wenza lento le. Ngabona ukuthi ngeze ngikhulu. Uzocabanga ukuthi ngiyamfuna ubaba omncane. So i-problem unayo right now awukwazi ukukhuluma noma omncane and awukwazi ukukhuluma noma omncane. Ubaba omncane ngoba uyena vele angikwazi ukuthi ngithini kuyena because yena wenza lento. Okay. Wakhulelwa-ke kwenzakalani ngokuthi ukhulelwe? Mase ngikhulelwe so umancane baqala ukuthi siyabuza ukuthi yena uba ungikhulisile. So angikwazanga ukuthi ngithi uba ngoba ngiyasaba mekuhlele nje ebuza ubaba omncane ngibuka kabi ukhombisa ukuthi yabo mengakhuluma something uzongibulala. Manje ubaba omncane akazange azame mhlawumbe ukuthi nenze abortion? Akaze sho yonke ephiya because phela ngaleso sikhathi unkosikazi wakhe bengasasebenzi ebusuku sehlale khona. Okay. So akukho ukuthi kwenzeke kumele ngiqhubeke futhi ngesikoleni. Ufunda manje? Ngifunda grade 11. Yebo. Pregnant? Yebo. So uyisova kanjani ngendaba phela thina abantu abamnyama sazothi uma umuntu pregnant efanele kufika abantu bezohlawula wento enjalo? Bengeke befika into ebiyenza bekubuka ngathi shothi ngihambe ngilala naye wonke umuntu angimazi ubaba ngane. Okay. Because Gcine kwenzakalani-ke ngicine ngikwazi ukuthi ngizale mase ngizalile ingane engiyithandanga because bifana naye nakhona nje ukuthi mengiyibona ngikhumbula into ebiyenzeka mina ukuthi njalo bengihlukumezeka so ngangayithanda nje. Kuthe muphela unyaka ngabale ngihamba ngayindoka zaduma. So sengithathile imali mengifika khona ngiyafika vela ngazi umuntu khona ngisamncane nakhona angina CV angaze ngisebenze ndawo akukho umsebenzi engizothola esile. So isikole wasiqedanga? Angisiqedanga nesikole ngavele ngadayisa ngomzimba ekhulu ukuze ngithole imali. I-aim yakho kusuka ekhaya uyeGoli kwakuyini? Ngangibalekela yona ubaba omncane sengikhathele ukuthi yonke ngihlukumeza. Wena ufuna ukubaleka kahle awunganayo iplan ukuthi la uyakhona uyokwenzani? Nganganayo iplan ngangifuna nje ukuthi mengiphumile la ngisukile khona. Okay, uyafika eGoli usubona kuyindlela right ukuthi udayisa ngomzimba? Bekuyiyona into ebengiyazi nakhona bekuyiyona into because beyade ngihlukumezeka lento injengomuntu osuke ebhema into esuke se-addicted kuyona. So bekuyiyona into angazi noma ngithi bengiyithanda kodwa bengingathi ngeyonke ngenza yona. Ukusho kahle kufana nokuthi iyona into ucabanga ukuthi yena ukwazi ukuyenza kangcono rather than wavela una certificate ngeke ukuthi une-experience ethi awunayo experience busawumfundi. So lento oyifunde kumalume ubona ukuthi iyona ungayi-offarisha kwabanye abantu ukuze uthole imali ukuthi ufunde kuncane. Because into vele ngifike into ebengenza ukuthi ngizama ukuthola imali ngibe nendawo yokuhlala ngiqhubeke ngizama ukuthi ngiyabona ukuthi yena ngizoyenza ukuze ngiqhubeke ngiphile nempilo. So bengengenze lutho ngoba anginamali anginalutho ngisamncane kaphoqa ukuthi angidayisa ngomzimba ngithole leyo mali. So umzimba ubudayisa ngawo emgaqweni? Yebo. Bethenga abantu if ethenga umuntu ngesikhathi umalume ubaba omncane yenza into kuwena ubucasuka so sekufike i-customer selathenga manje
Bewusizwa kanjani sekhona custom? No, like bengekho ama-emotions bengenawo because benginokuthi ngiyalala naye ngithola imali ngiyahamba. Ngiyafika ngizolala naye ngiyaphuma ngiyahamba sengithola imali. Ngikhona bengikwenza. Lento le iqhubeka isikhathi singakanani? Kwenzeke for 2 years because ngenze khona ukuthi ngilale nabantu ngithola imali bengiyithola bengiyibeki. Ngiyayithola imali ngagcina ngikwazi ukuthi ngibe nomuzi omncane nje u2 room. Ngiqhubeke ngiyibeke imali, yebo ngayibeka imali ngakwazi nje manje sengize ngavula nebhizinisi encane isaluni. Ngakwazi ukuthi ngizame ukuthi ngiyiyeke lento. So ekhaya akwazi uphindele khona? Angiphindanga ngabuyela. Ingane yakho awazi ukuthi kwenzakala ngayo? Angazi kwenzakala noma isaphila noma iphini. Because bengana even namanje like angiboni ngizokwazi ukuyithanda ngesimo iyavela ngaso. Umalume ubaba omncane awukazi wacabanga mhlawumbe umbizela amaphoyisa aboshwe? Ngaleso sikhathi isho ngangifisa kodwa nganginokuthi mhlawumbe ngeze ngikhola amaphoyisa. Ngangimncane nganginokusaba because akekho umuntu ngangakwazi ukumtshela ngaphandle komngane wami nje ngifunda esikoleni uye ngangimtshela nakhona ngimtshela ukuthi uba ngihlukumezayo. So ku situation efana nale ubona ukuthi ubani umuntu obe nomthelelo omkhulu ekutheni lento yenziwa ngomncane iyenzeke nje? Mhlambe awubona ukuthi ungavuleleki kwamamncane nawo kube nayo umthelela kulento le? Ngeke ngisho kanjalo, angakusho ukuthi into mhlambe yadala ukuthi kuze kwenzeke kanje ngoba noma umamncane nomalume vele nabo beneyinkinga emshadweni wabo because umamncane bekanazi ingane ngenzeka mhlambe umalume angisho ukuthi yena i-right into ayenzile yaba wrong kakhulu because ngenzeka futhi akaqali mhlambe khona abanye abahlukumezayo. Kodwa ukuthi ezenze lokho mhlambe wayekwenza nokuthi vele ufuna ingane ebolonto. Kodwa manje naye if ngathiwa ubefuna ingane ayifuna njani ingane nengane yamfwawo? Nami lokho kwangixaka angiyibuzayo ukuthi kanjani because ngifana nengane yakhe. Like nginegazi lento efana nje. Yebo. So ukuthi uma mncane ngabe ukhuluma naye uzama ukungena ngale ndaba le angabe umuntu othi njengomuntu wesifazane cha ngabe i-wrong lento leyo, abe umuntu othi cha ukuthi leyo ntombazane leyo umngane wakho ngabe iyona efuna umlisa thizeni. Awubonanga ukuthi naho wakuvalela amathuba ukuthi ukwazi ukukhuluma naye? Kwavala kakhulu because wawumuntu ongathi akakholelwa ukuthi umuntu omdala engalala nengane. Wayekholwa ukuthi iy'ngane lezi ingane ey'ncane ey'phaphile zithanda izinto ngenzeka izona isuke ziyiphonsa abantu abadala. So ngaba nalokho ukuthi uma ngimtshela obviously ngeze ngikhona uzocabanga ukuthi ishuthi ngifikela ngizofuna yebo. Ngabona lokho ukuthi uzongixosha ngeke ngikholwe so nje ngizoluza ekhaya yabo kathi noma ngingamtsheli. I-struggle obenaso-ke usufika emgaqweni because abantu abaningi basho ukuhlukahlukene, abanye bathi uMklayidi akakhokhi, ziningi into ezishiwayo ngento ezenzeka emgaqweni. Wena ithini experience yakho? Kunzima kodwa usuke unokuthi isho ubona ukuthi kunzima kumele ukuthi usurvive. So into osuke yenza before uze kuyena umuntu kumele beseyifakele imali. Ilokho bekumele ukuthi ukwenze ngoba uma ufika kuyena engenza lokho navele ethulahlekile ikhadi network ayiyo. Usemgaqweni usaqala. Yeah. So ugcina sekukhona system yokuthi xhumana online. Noma ngifika emgaqweni ngifica vele khona abanye. So ngiyabaxoxela idaba lami, ngiyabatshela ukuthi nami ngifuna ukuzowenza lento abayenzayo. So bayangitshela ukuthi ayibona benza ngale ndlela. Then nami ngajoyina bona ngenza ngendlela bebenza ngayo. So mina ngiyavula-ke imoto ye-client ngiyanibona laphana ngiza kuwena noma ngiza ku-Eva bese ngithi asambeni kwenzakala kanjani wena ngithatha ngisile endaweni yakho noma wena ngiyathatha mina endaweni yami? Nokusuka kuwena lokho ngiyakubuza mina ukuthi siyaphi ungisa kuleyo ndawo ngisekele hotela hotela-ke imali sikhokhelana nini lapho? Ngingangeni nje emotweni ngifakela imali then masihamba. Ngifaka ngekhadi? Yebo ungisendele uma uthi no-cash unganginika. Unginikeza u-cash sihamba nawe futhi u-cash ukhona kuwena? Ya kodwa sikwenza lokho imali sikunika senzele ngingabi ney'nkinga. Okay. Hey ngiyabuzwa. So wena uma ucabanga-ke njengamanje uyarenta indawo awukabe nayo indawo ethi wena and
usunebhizinisi lakho manje which is a good thing ukuthi ukwazi uqala ibhizinisi ezogcina selikwenza. Okay, ngabe usuyekile le nto dayisa? No, angakayeki but sengizoyeka because bengisaqeda ukuze mase sengibothi imali isi-right iyangena kuyimase ngiyayena sengifocusa kulona. Ya ne? Lo ngiyakuzwa. For you, ukuyeka once kulula ngoba abantu abenza ama-drugs bathi kuyeka kunzima. On this one, ngicabanga ukuthi i-drug la imali. Kuzoba lula ukuyeka. Khona kunzima ngifuna uqamba amanga. Kunzima. Kodwa ukungena vele ukungena kule nto ngangene ngoba vele ngangana-choice ukuqala. Ngangene ngoba vele ngiyazi ukuthi if ngingangeni ngizobe yiphara. So kumele ngibe nendawo yokuhlala. Ngibe nemali, kumele ngiphile emhlabeni. So and vele uwona umsebenzi kuphela bengazi. Awukho umuntu. So going forward unazi ifiso zokuthi ube nomuzi nezingane nawe ngelinye ilanga? Ukuba nengane nginokusaba because nginokuthi ish nengane yami mhlawumbe bese ngayihlukumeza njengami. Mhlawumbe ngeyona evele ibulala. So nginokusaba khona kodwa ukuba nomuzi kube nento angenzayo nesifiso sami ukuthi ngibe social worker or ngibe therapist ngikwazi ukusiza abantu. Ngihambe ngiyofunda ngisize nabantu abasuke bedlule kulezi zimo zami. Njengamanje usebudlalaneni ukhona umuntu ojola naye? Lutho. Ngoba ungathandi noma mhlawumbe umsebenzi wakho awuvumeli ukujola? Hayi ngoba kumsebenzi ngingathi mhlawumbe bengaze ngisibone isidingo noma uthando because ngokume ngibabona abantu besilisa ngibabona njengezilwane yabo. So usebenzisa wona uthola imali? Mengithola imali yebo kanjalo. Istatus sakho uyasazi? Hayi ngiyasazi nekhethi ngenza sure ukuthi wonke umuntu angilala naye sho ukuthi ngize ngemali kodwa sisebenzisa ikhondom. Ngisho ukuthi ingculaza awuyitholanga ngalo? Angiyitholanga. Waba inhlanhla leyo noma inhlanhla esebhadini angazi ngichaza kanjani ngoba umoya kuyenzeka athi wenze uma ubaba omncane wakhe emenze something noma umalume emenze something noma whoever emenze something agcina ethola ingculaza. Bona-ke leyo nhlanhla ukuthi awuyitholanga sibonga yona ngoba ukwenzeka konke lokho konke right. So komunye umuntu nyamanje if athi ukhuluma nomuntu oyiposition yokuba ubaba omncane wakho eposition yokuba umncane wakho ungathini umuntu obukayo manje? Into angamtshola yena umuntu ukuthi yena noma ngabe awunawo umndeni wona lo hleli nawo but ungathuli khuluma thola usizo emaphoyiseni ukuthi uyafunda esikoleni tshela uthisha omthembayo la khuluma ukuze uthola usizo because leyo nto izoku-affect izokulimaza izomosha impilo yakho ngenze ungasakwazi nokufocus esikoleni wenzeke mhlawumbe ubaleke uphinde futhi naphambili uphinde uthole umuntu ozokuhlukumeza. So kubalekile ukuthi ukhulume. Kulaba abahlukumezayo-ke abawo omncane ungathini kubona? Into angayisho kubona ukuthi lento abayenzayo ayikho right wrong. If mhlawumbe sekwenze ukuthi khona oke wazama ukuthi umhlukumeze xolisa kuyena ozama ukuthi umsize ukuthi ebe right uyiyeke leyo nto because leyo nto if bengayenza kumntana wakho izokuphatha kabi izoba buhlungu ufisa umbulala umuntu owenze leyo nto because ayikho right. If ubaba omncane wakho ungahlangana naye wena ngabe leso uyithina noma nje niyahlangana nje ungakwazi ukubhekana naye? Angazi because sekwesikhathi athi agcina umboni. Ngabe wena ngelinye ilanga ungakwazi ukutshela umama omncane wakho ngale nto le? Ngingakwazi umtshela kodwa angifisi ukuthi ngibuyele ngiyohlala nabo khona because mengababoni kuzobuyela lokho kwenzeka. So ingane kuyonza njani? Ingane abahlale nayo because angiboni ukuthi ngakwazi ukuyithanda. Angiboni. But ingane yona iyamdinga yoma wayo. Wazi ucabanga kanjani? Bengaze ngicabange ngendlela angayithola ngayo angaze kube nalokho ukuthi ngiyafisa ukuba umama kuyona. Khona abantu abareshwa bakhulelwa banengane. Ureshwa kwabo bakuthandi. Mhlawumbe abareshwa bagula kanjani. But ecingweni osuku ingane njengoba isikhona iyafisa nawe uba nomama lube nobaba futhi. Yebo but kusuke kunzima indlela osuke uyithole ngayo ingane kwenza kube nzima isho kuthiwa unalo lolu thando nawe uyafisa ukuba umama but kuzoba nalokho ukuthi uma uyibona ukhumbule
kube nesithombe ukuthi uyithole kanjani ingane. Okay, no, asithathe break siphinde sibuye ngoba ngisanayo imibuzo noma le ndaba le isensitive kodwa eminye ngibuza ngoba ngizama ukuthi ngiphula umoya but ngibuzela nabantu aba same situation njengawe sizokwazi ukukhuluma ungacaba mhlawumbe nge-attack yabo. So ngenzela ukuthi noma ubani ozobona la akwazi ukufunda from something because khona umuntu mhlawumbe nawe situation efanayo ongakwazi ukukhulumela aphumela obani ngale ndaba le. So I think uzothola something from wena. Awusithi shwi bese siyabuya ke.